Emagumbini amanye omhlaba siyaphila abantu bakithi, nani imali iphile lapho elikhona. Thanda uqondisa nje izinto ezithile ezintweni zesintu. Engifuna abantu bakuzwisise lapha ilokho. Kunomuzi onothile, umuzi ocebile, unesilima ngakubo. Thina asithanda ukuthi sakhe isilima ozobe lokho usidla imali usibuka isilima silokho silimazekile, sikhubazekile. Kungekhona lokho ukuthi asikwazi ukwenza. Siyakwazi ukukwenza. So kuya ukuthi wena lokho uyakufuna noma ukufune. Kodwa thina ngesintu sethu asithanda ukubona unesilima emzini wakho esikhubazekileyo lokhu sidla imali sona silokho silimazekile noma sikhubazekile. Into engifuna abantu bayizwisise. Number 2, mangabe ufuna inyoka ephalaza imali, siyakwazi ukwenza le mali ephalaza imali. Lokho asisabe futhi nokuthi sikwenze. Futhi asethuki, futhi asikwethukeli lokho ukuthi sikwenzele khona. Kodwa kuya ngawe wena ukuthi leyo nto uyayifuna. Kodwa asigqugquzeli leyo nto ngokubona siyakwazi ubungozi bayo obukhona ukuthi kuyini ekugcineni. Yikho mangabe sikwenzela into, sithanda ukuthi sikwenzele into ephephile. Na uphephe njengoba nathi siphephile. Lokho siphila nje, lokho singabantu abajabulileyo ngaso sonke isikhathi. Kodwa mangabe ukufuna asikugweme ukuthi ukuthathe. Siyakwenzela kuba semandleni wakho, and mangabe sesikwenzile ungathi wena lo muntu wangenzela into engangayifuni, into obukade uyifuna wena. Yingakho sigqugquzela kakhulu ezintweni zokuthi mangabe sisebenzele izinto nawe uzothi mangabe usidla nezingane zakho sijabulile ngoba usebenzela izingane zakho. Lokho abantu bafanele bakuzwisise. Nginawo mina amadoda amabili abolekiswayo. Mangabe uwafuna uwaboleka ngo-5,000 ubuse uzoba ngikhokhela u-10% wemali oyitholayo for 3 months. Ubuse uyawasebenzisa futhi after 3 months ubuse uzowaletha-ke. La madoda asefu mhlobo wami. Ufanele ukuzwisise. Sikhona futhi nesipoko esisenza isipoko semali. Lokho ufanele ukuzwisise. Ufanele ube yindoda okwaziyo ukuthi into yakho uyayisebenzela. Mangabe sithi uyinikeze utshwala besiZulu, ufanele uyinikeze lobo tshwala besiZulu ngaso sonke isikhathi, ngaleso sikhathi esikutshela ngaso. Kungekho okubi phezu kwaleyo ndoda, kodwa-ke wena lokho esuka sikutshele khona ufanele ukwenze. Uzoyibona imiphumela isiba khona phezulu kwempilo yakho. Ngokunjalo futhi asifuni thina umuntu ozamawala ngoba asisebenzeli umuntu oyedwa. Sisebenza la abantu abaningi, sisebenza ngabantu abaningi njalo. Kuyefana nokuba mangabe uhambile endaweni noma uye ebhenki uthola vele kunolayini. Awungeke wena uthi lo line umele usheshe ngokuba sokufike wena. Ikakhulu umuntu okhonona kakhulu endaweni ngumuntu ofike late, ovuke late. Kunabantu abasuke bevuke ngo-4 ekuseni bezodinga usizo. Angeke ngithi mina umuntu evuke ngo-4 ngazomthola egeyithini. Wena ufike ngo-11 noma ufike ngo-12 emini. So ufuna ukuthi kusizwe wena kuqala. Nguwe wena umuntu ofike ngo-11 noma ngo-12 ocomplaina kakhulu. Uthi la bantu abasebenzi, umuntu usebenza kancane. Kodwa leso sikhathi ubulele. Mawuthi ungena esigodlweni sami futhi ngikuzwa unuka isende, unuka umfazi. Bese ngisithi mina hamba uzobuya kusasa futhi. Akafuni ukungisiza. Unabantu bakhe abasizayo. Une-favor. Anginayo i-favor. Mangabe ulufuna usizo vuka nayo ekuseni njengabanye abantwana bekuzogodola lapha egeyithini esangweni. Ungathi thina siyenza izinto kancane kancane.
Umuntu vele obuyele emuva nguye umuntu vele ohlezi ekhonona. Umuntu ozazi ukuthi velene uyinkinga nguye othanda ukuthi abuye azothatha inkinga yakhe ayenze inkinga yomunye umuntu, athathe ukuthi lowo muntu uyinkinga kuye. Sefuna ukuthi leyo nkinga yakhe anayo yena athanda ukuthi bamncede, kube nabantu abamncedisayo ukuthi ngoba yena vele uyinkinga unezinkinga. Sethanda ukuthi athathe inkinga leyo ayethese kuleyo muntu ongenayo inkinga nabantu. Into edingekayo abantu bakithi mangabe sisebenza, kumele sihloniphane, sizobona sisiya phambili ngesintu. Sintu akusiyona itechnology. Itechnology iyatshintsha. Noma ngabe ungibona lapha kodwa kuma-YouTube. Kodwa isintu mase ngihleli phansi, mina isintu sasemandulo angisitshintshi, ngisebenza isintu sasemandulo. Sengabe angikunikeza into ethi hamba ujike ubuye kusasa. Nangempela vele ngizoba ngikunikeza into ukuthi hambe isebenzise uphinde ujike kusasa, ufanele ujike. Ukuhambe isebenzisa ngakini uma kumele isebenzisa ngakini lapho ohlala khona emzini wangakini noma emzini wakho. Uhambe uyisebenzisa nakusasa ubuye ujike. Futhi vele ngizobe ngikufuna lapha esigodlweni. Awungitsheli wena ukuthi ngisebenza kanjani. Ngisebenza ngesintu, ngisebenza umsebenzi wedlozi. Idlozi yilo lingitshelayo ukuthi kumele ngikusise kanjani. Mangabe vele unesicwacwa, unethunzi elimnyama elivale izinto zakho, engikutshela ukuthi kufanele ngikusize, ngikutshele lonke ukuthi ehambe yenza lokhu nalokhu nalokhu, thatha lento uyekwenza, ususe lento, ufanele ungilalele uyekwenza lokho, ubusuyajika kusasa. Akukhathalekile ukuthi usuka kuphi. Lapho kumele ukwenzela khona, yilapho kumele ukwenzela khona. Mangithi hambe kwenzela emfuleni, ufanele uhambe uyokwenzela emfuleni kusasa ukujike. Into anginayo indawo yokulala mina lapha. Nendawo yami, namakhambi ami, nezinto zami engizisebenzisayo, ezemfihlakalo yami. Yizo ngihlala nazo, ngiphila nazo. Indawo yokulala mina lapha anginayo. Indawo yokuphumula lapha anginayo. Into engifuna abantu bangizwisise yona. Mangabe ngikwenzela imali esheshayo noma overnight, iba nendawo yakho lapho ozoyisebenzisa, lapho ozolala khona. Anginayo indawo yokuthi uzolala kimi. Mangabe ufikile ukuthi uzodinga leyo mali esheshayo overnight ye-4.5, mangabe kukhulunywa ukuthi umuntu akahamba ayokwenza ukuthi abesejika, ngiyakwenza, ngiyakunikeza lokho uhambe ukusebenzisa. Anginayo into yakho yomcabango wakho mina ukuthi wena ucabanga kanjani. Mawucabanga ngendlela yakho wena, ngoba uyazi kakhulu, hlala ngakini, hlala endaweni yakho lapho ohleli khona, uzisebenze wena ngoba umsebenzi wakho uyakwazi ukuthi kumele usetshenziswe kanjani. Mina ngisebenza nabantu abasaziyo isintu, ngisebenza nabalaphi bendabuko abakwaziyo into abayifunayo. Lapho endabuko uma izofuna ukuvulela isigodlo sakhe singasangeni abantu, kufanele bengumelaphi naye ozaziyo ukuthi yini vele into ahamba ngayo. Angimfuni umlaphi wendabuko mina ofundele umuthi kwa-Facebook. Mina ngifundelanga umuthi kwa-Facebook, angifundelanga umuthi kwa-Google. Umuthi mina ngubhalile ibhuku wami. Umuthi noma ngingawubhala ngegama ngiyawazi ukuthi lo muthi kumele usebenzeni emuntwini, ngoba nginikezwe lidlozi. Ngokunjalo-ke siyacela abantu bakithi ukuhloniphana kuyinto ebalulekileyo kakhulu. Bese ngisithi nathi sinazi inyanga. Ngithi nathi ngoba nami ngiyinyanga. Inyanga zeqiniso, zinyanga eziqiniso. Masisebenzeni abantu ngeqiniso, sibahlonipheni. Nabo abantu abasetshenzwayo kumele bahloniphe izinyanga. Inhlonipho kokunye nokunye iyo esiyidingayo. Sihloniphaneni, sizobona isintu sethu siqhubeka sisiya phambili, sivuseleleni amasiko ethu. Sikwenze njengoba kusenziwa kwasemandulo. Ukuthwala lokhu akusiyona into entsha, bekuvele kukhona.
Lezi ndaba zokusetshenzelwa izimali akusiyonto entsha, kube kuyinto ebivele ikhona kwasemandulo. And kuyinto ebikhona vele kwasemandulo. Noma ngabe umuntu ebehambile emuntwini wayodinga usizo, ubesenzelwa izinto zakhe, ahambe evale umlomo wakhe, afika yenze izinto zakhe, bembone ephumelela. Njengaka lokho uma ubuya kimi, ubuye kimi kuyimfihlo yakho. Ngiyakwenzela izinto zakho yimfihlo yakho. Angikudingi ukuthi ufuna mina sisebenze sonke. Mina elami idlozi liyazilethela abantu, alidingelwa abantu. Noma ungizwa ngikhuluma kanje, ungibona ku-YouTube, elami idlozi alidingelwa abantu. Elami idlozi liyazilethela abantu. Ungangimakhetheli, njalo ungangimakhethisi. Yikho engifuna ukuqondisa bantu bakithi. Abantu esivale silalelane, izinyanga sihlonipheni izigulane, izigulane sihloniphe izinyanga. Ngoba nathi sinjena nje asizibanguli kokunye, siyahamba nathi siyebangulwa. Lizwisise kukhona lokho. Likhona iphondo lemali, ubuye uzolilanda olifunayo, nalo liwu-5,000, hamba uyophila. And then into nento uyawusizwa konke kimi mangabe sokuthatha. Hayi ukuba lokhu umbuza ko-Facebook, ungathi uyangi-investigator. Uthi mangabe usumbuza ko-Facebook, noma usumbuzile khona lapha ku-YouTube, ngikuthole wena sungumuntu osusenza lezo zinto. Idlozi bantu bakithi alisona status lokuthi wena namhlanje uvuke ehotela, lokuthi wena namhlanje uvuke usendaweni ethile uhambile wadinga into ekanje. Idlozi lakho yilo likubonisa impande mhlobo. Nyanga, idlozi lakho yilo likubonisa impande, uhambe egobhe impande, ubuye usiza abantu. Ma umuntu wakho engaphilanga, mayethi mkhulu angiphilanga, uhambe emgubhele umuthi otshengiswe lidlozi, ubuye uqondise izinto zomuntu. Konke amagumbi amane mamhlaba ngiyabona abantu bazwisisile. Ngudlozi khuluma 083 2066 954.